Anginibingelele futhi ngithi sanibonani ngisemlambo munye ubhedla indaba onibingelelayo futhi namhlanje. Kunento engihluphayo. Lento engihlupha kakhulu, ngihlushwa kakhulu yilomkhakha engikuwona. Umkhakha wokwelapha ngokwesintu, umkhakha wokwelapha ngokwendabuko. Ngisho into eyintathu. Ngenkathi uthi uyothwasa, you have a calling. Yini leyo calling? Okwesibili, uyinika ubani le calling? Okwesithathu, ukuze ushumayele ini, ushiye ini emhlabeni sewuhambile. Konke lokhu kuboshwa amafindo amabili. Ifindo lokuthi ave yini bethabakini abadala yithi ukwenza kodwa ube umcubunguli, a researcher, ube futhi umfundi, a scholar. Siyalapha abantu benkosi. Kodwa ngikholelwa kakhulu ekutheni lo msebenzi is about scholarship and it's about research. Ngoba kuzosinqanda lokho ukuthi singakhulumi izinto emoyeni. Kulabantu obahlolayo abafika kuwena nezinkinga zabo. Iba umcwaningi lapho. Iba umfundi lapho melaphi. Be a researcher and a scholar. Ngadabuka ngiye komnye umhlangano ngibuza abelaphi ukuthi ukhona omaziyo umuntu onabalozi. Abalozi abaziphamisanga izandla. Ngabuza ingqole endala ezasho zathi hayi mina ngagcina umuntu onabalozi ngisewumfana ngelusa. Washo ubaba omunye osemdala wathi kwalahleka impande. Sekusukuma omunye umelaphi ke emva ke sesiqedileke. Usethi kuyadepend umkhizi usho bapha abalozi. Selithe lami ke mase qedile ukukhuluma. Kulungile phela. Bhala phansi incwadi noma ke okuthile ukuthi naba abalozi wena othe mawucwaninga wabathola. Asikakhuluma emoyeni. Kungani lento ngiyiphakamise kwelapheni kwendabuko? Ngiyiphakamisa ngoba uma sifuna ukwenza into yethu ibigugu lasezweni nasemhlabeni, iyokwenziwa yithina, iyokwenziwa abanye abantu. Into ebuhlungu okuningi kwethu thina abantu abamnyama kubhalwa abelungu, kodwa bekuthatha kuthina. Azofika ama-researchers abacwaningi babelungu beze ku-Dr. Mkhize. Dr. Mkhize, can you tell us about this? Ngivove aphume nencwadi umlungu engathi eyakhe kanti ulithathe kumina ulwazi. Ngakho isikhathi sesifikile manje ukuthi ake siyekeni belaphi bendabuko ukuthi siqhudelane ngento esingazi ukuthi iphi. Ngoba kunomqhudelano wento engekho. Uqhudelana kanjani nomuntu onikezwe ukuchatha ingane, omunye onikezwe isihlambezo, omunye onikezwe ukuhlola, omunye onikezwe ukuthandazela abantu entabeni? Anifani. Akasekho ngabageza abantu namhlanje. Wonke umuntu ugeza abantu. Ngempela siphi isigodlo kuthiwa mawugezwe lapha ujikelele. Siphi isigodlo okuthiwa yabona lapha mawukhulekelwe ujikelele. Siphi isigodlo kuthiwa uyabona mawunyathele kusona. Phelile. Ngoba sifuna okucommon, sifuna lokho okuthiwa yitrend. Ngakho eyami inkulumo namhlanje ithi
melaphi ngiqondise kuwena nawe thwasa usekhaya uhleli ake usibheke ukuthi uyothi mawudlula emhlabeni uhamba 1 uyobushiyeni okwesibili uyobe uqedile kumbe ufezile yini umsebenzi walokho ababekubelethise kona bekuphathise kona abadala owathi mawuthwasa bathi me nanti sikuphathisa wena manje uyobe ukwenzile lokho okwesini yobuqondile yini ukuthi kahle hle ngiphathisweni bese okwesihlanu kuloko kuphathiswa ngikwenzile yini ngeqiniso ngangalimaza umuntu kunabantu abathunyelwa kuthina kunabantu abafika kuthina kodwa iningi lethu sibabuke njenganomsele wemali kunokuthi sibabuke njenganomsele wenhlupheko ukuthi kube yithina esibatakula kulo nhlupheko ngokubasiza ngaphandle kwemali imali ize ngendlela ithonge liletha ngayo ngakho nakhe ngifuna siqikelele kakhulu ake sibe nabacwaningi ake sibe ama scholars let's research asifunde zehlakalweni ezenzeke ezweni siz-analyze asifunde zehlakalweni ezenzeka kubantu abafika kuthina egodlweni siz-analyze asifunde ngesintu nesiko nokuziveza kwethongo nedlozi ake sithathe izinto ezenzakalayo emphakathini sithi hawu lento eyenzakalile Nkosi yami ave yini ikhomba ukuthi ake uqhamuke nje umelaphi wendabuko ke ukhuluma eradioweni noma emsakazweni ke ukhuluma into abazothi abantu uyahlanya kumbe ke ukhuluma ku-TV kumbe ke ubhale ephepheni abazothi hayi uyagula lo kanti awuguli indlela wena oboniswa ngayo habakini asingagxumeli ungena emseleni osumbiwe nansi HIV ifuna ukwelashwa kurukudu nathi belapha indaba sifuna ukulapha HIV nansi COVID kurukudu nathi silapha iCovid ake uphume eceleni ake ujule wedwa iqhamukapi iCovid ake ube unjulu ulwazi ngeCovid ake ujule ngeCovid be a philosopher about COVID musu ukujaha ukuthi nawe uyobizela ukuthi uyelaphe makuvela isifo kusasa musu ukujaha ukuthi uhulumeni akufaka ubingcenye yokuselapha cha hlala wedwa funa kwabakini uthi Mathongo ningipha amandla ukuthi mina ngibone ngale yini le kwenzeka asike siba abacabangi njengoPlato noSocrates sizijulisa izinkulumo zethu ngikholelwa kuloko kakhulu angikhumbuli ngizwa kuthiwa khona imbizo yabelaphi labe yojuluka khona nje kuthiwa madoda nimeni yini leni esiyiphethe uzothi umuntu hayi mina hayi uyabona mina lami idlozi likhulu kakhulu mina mina ngenza ukuthi asikho lapho yini lesiyiphethe siyapi yini ukwelapha kwendabuko yini uma umuntu kufanele athathe umsebenzi limhlukumeze kangaka idlozi limenze lokhu yini idlozi yini libehave ngendlela ezahlukile liziveza kanjani yini liziveza ngendlela ezahlukile kube khona imbizo yalokho nje esemina kodwa manje ngiyazi into eyohlupha koba khona oqhamuka hayi mina ngiyakwazi ukulapha ukuthi asikho lapha sinandaba nalokho uzukwelapha nje kuvezwe yini kuqhamukapi asijule ngizama ukuthi la namhlanje belaphi ake sijuleni ake lo msebenzi siwenze manje sithi go deeper than the scientists ihlulekile iscience angifuni uqama iscience ihlulekile iyona lesimosha sibeka la sikhona ngakho ke sikuphi thina njalo makunesigameko njalo makuzoba uyiphasika njalo makuzoba ukhisimusi uze uhulumeni ethi interfaith prayer meeting yini yona leyo interfaith prayer meeting bakinqike nemoto abantu bafa abantu kwenzeke yonke into engabe melaphi uthi ayimani balandwa nini labantu abafile emgaqweni
Siyanini koshisa impepho ke sihlambuluke sihlambulule leya ndawo. Nilibonile kwenzekeni ngama elections. Coalition. Akuzibuza ugobela. Iziyenzeke nje kwenze njani. Uyabona nti sibuyele ekutheni bathatha bamhlophe and bazothatha kusho mina ungiqophe futhi mawuthatha. Bothatha bamhlophe. 2024 bothatha. Ngobani? Azange sihlambululiswe. Azange sihlambulule igamegeme ezenzeka. Azange silande imphefumulo eyachitheka. Uke wahlala phansi melapho wayicabanga lento. Wamemeza ngezwe elincane. Hayi bo ake senzeni ukuthi ungalalelwa. Ngamthanda baba uCredo Muthu ngoba la ekhona siphila ngezinto aye as prophet. Wathi hayibo lungisani ngoba kuzoba ukuthi nokuthi bangamnaka. Ufe njani? Ehlupheka. Elahlwe obani? Ithina. Ithina belapha esamshisela umuzi la eOrlando. Ithina belapha esigcine simdiqilela phansi. Ngakho ke lithi elami uma singakhulisani sifundisane ngokuthi yini lesiphethe. Asenze into ezintathu abantu benkosi. Observation, research and okugcina. Mose researchile bese wenze njani? Bese you become a scholar. Kwazi ukuthi uyabona ugobelo umelapho ukuthi nokuthi uyiphethe lento uliphethe lelifindo. Ngima lapho kwanamhlanje. Nidle kahle uKhisimusi.